sifunda incwadi yeSambulo chapter 5 sithandaze. Benginaleho nto nje ukuthi wake wambonga yena uJehova empilweni yakho. Sibabongile abantu kodwa uJehova sake sambonga na. Sinesikweletu sokumbonga ukuthi siyaphila nje kuze kube manje. Asiphili ngokwazi kwethu nangemicabango yethu. Revelation chapter 5 verse 1. Ngibona esandleni sokunene sakhe wayihlezi esihlalweni sobukhosi incwadi ilotshiwe ngaphakathi nangaphandle namatheliswe ngezimpawu ezisikhombisa. Ngase ngibona ingelosi enamandla imemeza ngezwi elikhulu lithi ngubani ofanele ukuvula lencwadi nokuqaqa izimpawu zayo na. Kwangekho namunye ezulwini nasemhlabeni nangaphansi komhlaba owayenamandla okuyivula incwadi abuke kuyo. Ngakhala kakhulu ngokuba kungafunyanwanga namunye ofanele ukuyivula leyo ncwadi abuke kuyo. Omunye wamalunga wayesethi kimi ungakhali, bheka inqobile ingonyama yesizwe sakwaJuda, impande kaDavide, ukuba ivule incwadi nezimpawu zayo ezisikhombisa. Ngase ngibona ngaphakathi kwesihlalo sobukhosi nezidalwa ezine nangaphakathi kwamalunga kumiwundlu kungathi hlatshiwe. Linezimpondo ezisikhombisa namehla isikhombisa angoboya abayisikhombisa bakaNkulunkulu abathunyelwe emhlabeni wonke. Leza layithabatha esandleni sokunene sakhe wayihlezi esihlalweni sobukhosi. Kuthe seliyithabathi lincwadi idalwe ezine namalunga ngama24 awaphansi kwewundlu. Kwayilelo nalelo linehabhu nezitsha zegolide zigcwele impepho eyimikhuleko yabangcwele. Ahlabelela igama elishathi ufanele wena ukuyithabatha incwadi nokuvula izimpawu zayo ngokuba wahlatshwa wabathengela uNkulunkulu ngegazi lakho abavela kuyo yonke imindeni nezilimi nabantu nezizwe. And they sang a new song. You are worthy to take the scroll and to open its seals, because you were slain, and with your blood you purchased men for God from every tribe and language and people and nation. Oh, Rita. Ndaba kaJohane. Johani wayesesiqhingini sasePatmos. uJohani engomunye wabafundi bakaJesu. Wayesekhishiwa amehlo ngenxa yevangeli. Ngoba ivangeli lensindiso akuyona into ethandekayo. Because uSathane uyazi ukuthi once umuntu walibamba uyakhululwa. Uyazi ukuthi umuntu once walibamba yavuleka amehlo. Uyazi ukuthi once umuntu wasondela kuleli wundlu uliwundle lahlatshwa uJesu. Wasithengela uNkulunkulu ngegazi. Into ebiyenza ngifunde ngesingisi lapho ukuthi icace kahle ukuthi he purchased us. Wasithenga ngegazi. Akathenganga ke abathile kuphela. Izulu sibuye sihluphe kanti la isilungwini sikubeka kahle. Lithi God from every tribe and language, noma ngabe ulimi luni wabathenga ngegazi. Noma bakhuluma iSpedi usithenge ngegazi. Noma bakhuluma iAfrikaans usithenge ngegazi. Noma ngabe sikhuluma isiBhunu usithenge ngegazi. And people and nation, zizwe zonke. Zonke izizwe, they belong to the blood of Jesus. Zithengwe ngegazi. Uma esekhishwa amehlo uJohani ngenxa yevangeli, wakhishwa amehlo wasala ingoqo
angasaboni kodwa uyodwa into ayibamba wathi ngeke ngimyeke ngoba ngiyamazi noma amehlo engasekho ngeke ngize ngimyeke ngoba ngiyazi ukuthi inyama le idokodo elizowa lisalela emhlabeni arithatha wathi kodwa mina umuntu wami ongaphakathi ufisa ukumbona ngale orithatha lithi iBhayibheli wabona umbono engasenawo amehlo indoda yasezulwini eyadala umhlaba yadala konke udale konke uNkulunkulu umqondo wethu uthatha ngathi khona la ngakwazi khona ukwenza ufuna ngathi khona omunye ongasiza ufuna ngathi khona la singazama ukubheka ngakhona yikhathi kuJeremiya Alexiwe othemba lakhe likubantu busisiwe othemba lakhe linguJehova bamba ke uJohana kanawo amehlo kodwa ubona umbono ngezinto ezizokwenzeka ekhishiwa amehlo wathi yenyukela lapha waseqala emkhombisa uthi ngabona isihlalo sobukhosi ubona into ezile hayi la le ezulwini uthi ngabona isihlalo sobukhosi esihlalweni sobukhosi kuhlela uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba umdali womuntu umdali olwandle umdali wezinto zonke ezikhona emhlabeni umdali wezihlahla nakuba sihleze ezindlini zihlanganiswe ngomhlabathi odalwe nguye yonke into ehlanganiswe ngayo idalwe nguye wamfica ehlele esihlalweni sobukhosi memfica ehlele uphethe incwadi esandleni sakhe mephethe le ncwadi kuthiwa inyamatheliswe ngempawu ezisikhombisa ifuna umuntu ozoyiqaqa abuke kuyo afunde kuyo uJohani mayesathi uyabheka uyabuka kwathuleke ezulwini kwathi cwaka kwathuleke emhlabeni kwathi cwaka akwaqhamuka nalabo esibathembayo emhlabeni kwasho ukuthi abaqualify kwathuleka phansi komhlaba akekho qualifyayo kwakufuneka iqualification ngoba kwakuyizindaba lezi efanele ayilethe kubantu emhlabeni ukuthi before uJesu alanda ibandla yini ezokwenzeka le ncwadi yayingeke inikwe nombani kodwa yayidinga umuntu one qualification a strong qualification uthi uJohane ngabuka ngabona akatholakala nje akaqhamuki kodwa uhlezi ubaba osezulwini uyibambile uthi ngakhala uthi ngisakhala elinye lamalunga akaka isihlalo sobukhosi ngoba kunesihlalo sobukhosi sizungeziwe kune cabinet yamazulu kunama angels amzungeza imini nobusuku athi ungcwele yikho masithi emhlabeni ungcwele sijoyina ama angels sijoyina ibandla lasezulwini uma singajoyina ukujoyina la emhlabeni asikwazi ngalo ukujoyina lento siyipractice sela Twangesihlalo sobukhosi sizungezwe ingelosi amakherubha amaserafi sizungeziwe nayizidalwa ezihleze zithi ungcwele zithathe ngisho imqhele yazo siyibeke phansi zithi ungcwele ziyilibale zikhohlwe zithi ungcwele zithi ungcwele zithi ungcwele ziyilibale namalunga ayalibala athi ungcwele lento entshontsho usathane kubantu ukuthi bekufanele emhlabeni ezulwini mathi ungcwele emhlabeni kuthi ungcwele nansi impilo esilethelwe kulomhlaba ukuzothi ungcwele
uyazibulisa emhlabeni. Ensimini eEdeni wabeka uAdam noEva, wababekela same reason ukuthi bamdumise, bamphakamise. Wayehla njalo makuthambama ilanga eze kubo, mayifika kubo bazi ukuthi nanga uNkulunkulu wethu, nanga umdali wethu. Kwase kungena isitha, kwangena uSathane, kwangena inyoka, yathi ushilo yini ukuthi ningadla. Ngesikhathi inyoka isho njalo yayizobahlukanisa, ngoba izinto ezilethwe kithi zizosahlukanisa noNkulunkulu. Waphambuka uAdam noEva, badla la kuthiwe bangadli khona. Wahlukana umuntu noNkulunkulu. Wahamba ucabanga uNkulunkulu ukuthi uma sekunje ngoba ngimdalile umuntu, ngifuna ngikhonze. Yebo usehlukene namanje, kodwa isidalwa sami lesi. Futhi mina ngimdalile umuntu. Mawuya kuGenesis 1:26 uthi masenze umuntu ngomfanekiso wethu. Uma ethi ngomfanekiso wethu, uNkulunkulu uyise, uNdodana, uMoya oNgcwele. uJesu akaqalanga ukuba khona ezozalwa uMaria. Revelation ke leyo. Ilento eyenze bamphika because balahlekelwe isambulo. Wayekhona umhlaba ungakabibikho. uNkulunkulu uyise, Ndodana, uMoya oNgcwele. Wasecabanga uNkulunkulu ukuthi ngithe mina kuGenesis asenze umuntu ngomfanekiso wethu abuse, to be a ruler. Athula uSathane wathi hayi ngeke thina ngeke abuse laba bantu la emhlabeni. Angizosusa lento yokubusa. Wasethi uNkulunkulu ke ukuze ngibuyisele lento yokubusa kubantu, angiveza insindiso ke manje. Ebuthathwini bakhe wehlisa uJesu. uJesu wehlele esibelethweni sentombi eyayingayazi indoda, intombi yeJuda. Wazalwa kwathiwa inkosi yamaJuda, akayona iJuda yena, ungowasezulwini. Wayengehlela ngisho entombini yePeti, wayengehlela entombini yeBhunu, kodwa kwatholakala yeJuda. Kwehla ngoMoya oNgcwele, wahlala entombini yeJuda. Hayi ngoba eliJuda, ngoba uaccommodate amaJuda, kwabiza ukuthi uyinkosi yamaJuda. Wayesekhanda icebo ke lapho uNkulunkulu lokuthi umuntu kuze sibuyisane, akehla uJesu azokufa manje ngoba sihlukene nomuntu eEden. And before that bekunompriest obebizwa uMelchizedek. Uma ufundisa iSamuel elidala, izono zomuntu beyihlanzwa egazini lezilwane. Bekunendawo engcwele, umuntu afike nejuba noma nembuzi noma nani, asho izono zakhe kumpriest nompriest eyihlanzile, bese ngena ngale kwesenqo sethempeli. Umpriest engena nezono zethu ngabanye nokuthi uMamdlovu ufike nesilwane esizohlanza lezi zono. Wase uNkulunkulu ebuka ukuthi angenza indlela eyodwa manje, la igazi lizochitheka kube kanye, zihlanzwe kube kanye. Yilapho ke khona athi uJesu akehle ezisiphambanweni. Mayifika esiphambanweni uJesu wabethelwa. Bamba uzubona ukuthi kwakulicebo likaNkulunkulu
Uma aya umJuda ngempela by ination, why abethelwa amaJuda? Ngoba phela ubethelwa amaJuda. Why ephikwe yiwo? Amphika uJesu. Athi thina silinde uMesiya. Asilindile lo Jesu ozophilisa abantu ezifeni. Asilindile lo Jesu ovula impumputha amehlo. AmaJuda inkinga yawo hayi ngoba uNkulunkulu ayengamthandi. Ayemkhonza uNkulunkulu. Kwangathi alwela uNkulunkulu. Umephika uJesu. Lo uzenza indodana kaNkulunkulu. Alwa sengathi alwela uNkulunkulu abazi ukuthi balwa noNkulunkulu qobo. Silinde uMesiya thina. Hayi lo Jesu. Lento izobashaya ke kugcineni. Ngoba izothi mayifika indoda engenamthetho. Izothi mayifika iAntichrist bese beshayeka. Ngoba khona la umhlaba la ubheke khona. Lithi izwi lenkosi ofunda kaqaphele. Lithi ofunda kaqaphele. Uma uya ku Revelation 13 yakuchazela ukuthi kunesibalo sesilo. 666 la kuzophela khona yonke into ethi card. Kuzophela yonke into ethi ATM. Kuzofanele umuntu ashaya uphawu. Bantu abafunela ukuthi ukwazi ukuthi kwenzekani emhlabeni bawubona sezenzeka nje izinto. Funda Revelation 13 uyakuchazela ukuthi bayoba nophawu esiphongweni noma uphawu esandleni. Uma ufika emshinini uyoskena ngesandla impahla. Njengoba namhlanje kuskenwa impahla. Kodwa ngesikhathi sika Revelation 13 izinto lezi uJohana abuya nazo ezizokwenzeka. Mawufika nempahla ethilini usiyoskena uthi ngoba uPaulo bese liphakathi kwakho akekho umuntu obese phatha ucash. Ngoba kuthiwa kuliwa nani nobugebengu. Kanti kuzogcwaliseka ini icebo kuzogcwalisela umbhalo. Bese lithinika izwi lenkosi lithi bonke abashaya uphawu abayi kuyibona inkosi noma sebethanda ngoba lu uphawu lwesilo alilona uphawu kaNkulunkulu. Masifika kuNkulunkulu sishaya uphawu ngegazi lika Jesu. Yingakho athakehle azosifela. Ube sehlile wasifela esiphambanweni kwabiza igazi lichitheke. Kwabiza igazi liphalayo. Wasememeza ethi kufeziwe orithatha. Wamemeza wathi kufeziwe. Kuningi nje akushile sesiphambanweni. Ngesikhathi sesiphambanweni wayezokwenza lento ezomenza aqualifye ukuthabatha incwadi. Yikho engatholakalanga, yikho engekho emhlabeni wonke ngaphansi komhlaba emazulwini akakho. Ayikho indoda nekhonzwayo eyayingamelele yanto. Ayikho indoda eyayingakwazi ukuyolenga ilenge labantu. Athu Isaiah 53 umuntu obuhlungu. Uma sesibhlungu sishona kuye. Ngoba umuntu obuhlungu. Uma si-stressed sishona kuye. Umuntu obuhlungu waphelelisa. Washaywa. Ayikho indoda emhlabeni yakuyashaywa njengaleya. Yingakho ingekho indoda bekumele ikhonzwe. Yingakho ingekho futhi iyatholakala ukuba ithabatha incwadi. Ngoba uye yedwa owaqhutshwa ethola isiphambano. Wenyuka wathi mefika phezulu bamkhafulela ngamathe. Bamthimisela. Bamenza konke. Washaywa. Wafaka umqhele wameva. Imqhele wameva kuthiwa wathi mayeqeda ukufaka kwavuvukala ikhanda langaka. Washaywa umhlane kwangathi insima elinyiwe.
washaywa wabhotshoza uhlangothi. Kuhlekiswa nje ngaye, lachitheka igazi, lagobhoza. Ngilethe isizathu esenza sithi uJesu, uJesu. Isizathu esenza kube uye. Lachitheka igazi lakhe. La uzubona ukuthi ukufa kwakhe akufani nokufa kwabantu. Omunye umuntu ayiyofa nje besamlima umhlane. Kodwa kwasho ukuthi omunye umuntu lo. Omunye nje umuntu lo. Muzwe nje ulokho eyikhulumela nje usenhlungwini. Uthi baba bathethelele. Bakwazi abakwenzayo. Usho phakathi kweinhlungu. Uthi ngomile. Usho phakathi kweinhlungu. Uthi Eloyi, Eloyi lamasaba. Usho phakathi kweinhlungu. Wayisho yonke le ndaba. Ubuhlungu umphethe. Bamgwaza uhlangothi. Wasebona sekuphelele ke manje. Usengawubeka umoya ngoba akafanga wawubeka. Wawubeka umoya. Sandleni zakho baba ngiyawubeka. Wasethi kufeziwe. Sekufeziwe manje. Ukuthi abantu babuyisane noNkulunkulu. Sekufeziwe manje ukuthi uSathane ngabaxhaphazi abakhiphisa imali. Sekufeziwe manje ukuthi abantu bangafuni usizo ngemali. Sekufeziwe manje ukuthi abantu abaxakekile sikhona isiphambano. Wayifeza inkonzo waseyongena ethuneni. Esesethuneni ngosuku lwesithathu kwacaca ukuthi kufenye indoda. Kufenye indoda. Akufanga mina ngikhathana noma ngabe kuthiwa abantu bangakhonza abantu. Lengikhonza indoda yangena ethuneni. Yaphuma. Engekho ginqitshe. Ngisha besifazane babexoxa bodwa. Bethu ubani ozosiginqela. Ubani ozosiginqela. Ngoba ithuna lakhe livalwe ngenguzo ungayetshe. Sizokwenza njani? Mama. Kwasho ukuthi phakathi kulela uNkulunkulu undodana. Wayeseyifezile ke inkonzo. Wasenyuke ezulwini. Mawumfica lapha kuzenzo chapter 1. Abafundi bamgqolozele esenyuka ngefu. Kuthiwa wathathwa yifu phambi kwabo. Baqolozela ifu. Waseqhamuka ama-angels. Athi madoda, nimeleni nibheke ezulwini na. Ngoba uJesu lo enimbone ethathwa yifu uzobuya futhi kanjalo. Silinda yena. Uzobuya azolanda bonke abavume bahlanzwa ngegazi lakhe. Lento ke yamenza qualify. Uma thu Johani akatholakalanga. Mhlabeni akatholakalanga. Zulu akatholakalanga. Phansi kolwandle bomhlaba akatholakali. Uthi la aselithi undli sengikhala ungakhali Johani. Inqobile ngonyama yomndeni kaJuda. Ubani ngonyama yomndeni kaJuda? uJesu. uJesu waphuma esizukulwaneni sakwaJuda. Ngqobile ngonyama yomndeni kaJuda. Ukhalela Johani angani ukhona onqobile ukuba lithabathe incwadi. Khalelani ngoba ubathengela uNkulunkulu ngegazi. Wathenga imindeni, wathenga abantu, wathenga izizwe. Bangayikhipha nje abantu. Bathi ngoba thina simnyama noma ngoba thina siyelo sofuna indoda eyelo. Bayayikhipha nje. Bayikhipha ekuphileni. Bayikhipha kwinsindiso kaNkulunkulu. Bayikhipha egazini okuyilona elafelwa. Bayikhipha kuyigazi elilona. Uthi kuJohani kuthema kuthiwa ungakhali. Unqobile ngonyama yomndeni kaJuda. Kwase kubonakala amalunga
kwabonakala kunyakaza icabinet yezulu bonke labakaki isihlalo sobukhosi ngoba sikhona isihlalo sobukhosi ukuthi asibanjwa ngezandla asiphathwa ngezandla akusona isihlalo esipholishwayo akuzona ihlalo noma singayibeka la zibe zinhle akuzona futhi lezo kodwa kunesihlalo sobukhosi athi meshe uDaniel athi ngabona isihlalo sobukhosi athi ohlezi kuso buso bakhe babalekelwa yililanga athi ngathi ngiyasibheka isihlalo sobukhosi uthi ngabona amasondo aso angumlilo isihlalo singumlilo ohlezi kuso buso bakhe babalekelwa yililanga uthi ngathi ngiyambheka amehlakha wabhekeki ayesabeka uyakhazimula le ndoda ibopha ibhande legolide uyakhazimula akabhekeki athi ngathi ukumbona ngawa ngasenyaweni zakhe wasebeka isandla sakhe phekwami wathi ungesabi Johani ngingoqala nokugcina waseyithabathi incwadi kwasekuhlatshelelwa ihubo ezulwini kwathi ufanele ukuyithatha ngoba wahlatshwa sifanelwe ukusindiswa ngegazi lakhe ngoba wahlatshwa sifanele ukuhlanzwa ezonweni zethu sisanyathela intuthwane ngoba wahlatshwa sifanelwe ukumkhonza ngoba wahlatshwa sifanelwe ukumdumisa ngoba wahlatshwa wasithengela uNkulunkulu ngegazi lakhe ngegazi lakhe ngegazi lakhe ngegazi lakhe qala lapho ke insindiso sathengwa ngegazi ukuze ifike kimi leli gazi lachithekela wonke umuntu izizwe ilimu bona othi ukhuluma inhloboni kodwa igazi lachithekela bonke into eyenza ngathi kuneqoqwane okuthiwa leli sindi laba abasindisiwe abavumile uma sithi nangu Jesu memukela uzovuma ukuthi impela lachitheka ukuba ngikhululwe kulobu bugcile ngubo phela lachitheka ukuba ngimkhonze phela lachitheka ukuba ngisaphila zihlanzwe izono zithethelelwe kudatshulwa ipage elidala kuvela ipage elisha ngoba phambi kwesihlalo sobukhosi siya kumasilande ukuthi senzeni sisenyameni shonda ncwadi amaKorinte ithi thina sonke siyomasilande ukuthi senzeni uma sesimi phambi lithi phambi kwesihlalo sobukhosi sika Kristu asikhulumi ngelinye igama why sika Kristu ufike uyifunde kumaKorinte why kuKristu because wasithengela uNkulunkulu ngegazi wahlatshwa wasifela wavuka ethuneni lamanye amadoda angavuka ngakhona uyena okwazi ukusithwala siyothandaza ngesikhathi ebethelwa isiphambanweni kwakuthiwe kuphelile ababembethela babecathi kuqediwe mayithi kufeziwe wayengasho ukuthi kuphelile ngaye kodwa wesho ukuthi kuphelile ngenhlupheko kubantu kuphelile ukuthi abantu bastrugglishe kuphelile ukuthi abantu basafarishe bacathi kuphelile bahleka bacathi kuphelile ngoba la kuthiwa kuphelile uJesu uyaqala yingakho noDavid ade ngikhuluma indaba yakhe ukuthi kwakucabanga ukuthi kupheliwe nje ngoDavid ayikho nje into uDavid into nje yokuhlala nezimvu umalusi nje kuphelile nje ngaye
kanti la kuthiwa kuphelile inkosi izoqala. And into eqalwe uNkulunkulu ayifani neqalwe umuntu. Deqalwe abantu zihamba iphelelwe amandla, zihamba iphelelwe isikhathi, kodwa iqalwe uye ayiphelelwe isikhathi. Ngoba kuseqalwe into yasezulwini. Kuseqalwe into yasezulwini. Kuqalwa into yasezulwini. uNkulunkulu ufuna siphile sisemhlabeni, siphile njengasezulwini. Simkhonze njengoNkulunkulu owasidala. Katholakalanga owayengayithabatha incwadi. Katholakalanga owayengasithwalela inkinga zethu. Katholakalanga esasingathi sesone kangaka kuNkulunkulu bese sigeza amacala ethu. Sikwazi ukuthi masifa sivuke ngale, sivukele kuye ngoba kunephakade, kune-eternity. Depend ukuthi usaphila, usebenzele liphi phakade, uyolichithela kuphi wena lakho. I-qualification yasekuphileni okuphakade igazi likaJesu lona lodwa eliqhamula iqalekiso, lona lodwa elixosha yonke imoya, lona lodwa. Uma ke siphakamisa isandla sisuke senza uphawu lokuthi inkosi ngihambe ngakhonza konke bengicabanga ukuthi kuyikho, but today I surrender. Izandla sikuyiphakamisele phezulu and awukazi ubone siyiphakamisela phansi because phansi alukho usizo lwethu. That's why kwathi makuvuka inyoka ehlane zayigijima phansi ibaluma, kodwa lithi izwi lenkosi wathi uNkulunkulu Moses zenze lezo phakama ukuze uzophakamisa amehlo bese ingamlumi lezi eziphansi, ngoba usiza lukho kulezi eziphansi kodwa usizo liphezulu. Njengalokhu Moses ayiphakamisa inyoka ehlane, ndodana yomuntu kumele ukuphakanyiswa. Wayengekho ozoyithatha lencwadi. Yingakho kuJesu yedwa, noma kungakhonzwa bani kodwa uye yedwa ozobuya ngamafu azolanda ibandla. Onke amadola azoguqa, onke amadola azoguqa. Ngingayivusela nje ibandla nami ngithi sibhale sithelele uNdlovu noma Mdlovu what bese siyasho sithi yithi esisindisayo, kodwa ekugcineni kosuku sizoma silande ukuthi abakabani labo bantu esathi siyabasindisa. Badalo ubani, bavela kuphi, bayoya kuphi. Ungakhali Johani, nqobile ngonyama yomndeni kaJuda. Fika inqobe intweni ekuthiwa iphelile. Kuthiwa komunye kwasekusela umndondo ukuthi nje afe, bamgwemela, bapristi bamgwemela, kodwa kwaqhamuka umSamariyoni esihawu wamthatha enomndondo. Umndondo usho ukuthi kwasekusothi umphefumulo uphume, kwayoqalwa phansi. Jesu ufika la kuthiwa kuphelile. Yingakho kwabiza ukuthi kuyobulawa yena kuqala, ukuze la kuthiwa kuphelile khona athi mayengena bese kuyaqala. Athi mayefika kuthiwa into iphelile, sekuthiwa lo is rejected, ayikho indaba yakhe. Usho lo engasabizwa nangegama, usho lo olusizimvu. Yingakho sesithandaza noma ezozalwa akazalelwanga ezibhedlela, akazalelwanga kuma maternity. Thini manje uNkulunkulu? Kazalelwanga ezindlini. Yena yedwa wazalwa esitebeleni seyilwane, wazalwa izilwane zimkake ngapha nangapha.
kutshani ilwane kwakungekho kunye. I-revelation nje leyiyodwa. Ngoba lento kaJesu ngeke uyithole esikoleni. Yingakho noma sebefundile impela bayayiphika. Ngoba this is not a knowledge, but this is a revelation from God. Iyambulwa kumuntu. Akazalelwanga ezindlini. Into eyenza ukuthi azalelwe esitebeleni seinkomo namahashi na yonke into. Kwakuukuthi ulande nalabo abangelutho, nalabo abanengekile kubantu, nalabo abangenagama, nalabo okuthiwa kuphelile ngabo, nalabo okuthiwa you are useless. Naye umuntu esaze wathi ngi-useless ngoba mangabe uNkulunkulu engakasho awusikho lokho abantu abathi uyikho, awukhona lokho nawe ucathi uyikho, kodwa yilokho uNkulunkulu athe uyikho. Yingakho fanele ushone kuye ubuyelwe yi-identity yakho. Umuntu une-identity. Sihambe sikhahlelwa noma yinje sine-identity ukuthi asazi. Ukhahlelwa naye uyabona inkomo uyithola igqutshwa umfana ozalona. Uyithola igqutshwa ingane nje encane. Angayigquba nje inkomo. Ayigqube nje because inkomo yazi ukuthi mayingaphenduka ayiwazi amandla. Unjalo umuntu mayingamazi uJesu akazi ukuthi unamandla, akazi ukuthi wanikwa iposition, akazi ukuthi wanikwa amandla, akazi ukuthi kunamandla okuthunisa izimo, kunamandla okunyathela inyoka nofezela, kunamandla okubusa. Ugingqwa nje into engekho. Yabona uDavid esesithandaza wayazi ukuthi uma uJesu evuka ethuneni ethi ngiphiwa amandla onke emhlabeni nasezulwini, wayisho ukuthi bonke mabemamukela bathola amandla. Siza kusingenamandla kuJesu, size sithwele izono, size sithwele yonke imfucuza, size siweak, size sixakekile, size sihluphekile, kodwa once amemukela lawo mandla wamemezela mayevuka ethuneni, the resurrection power yiwo lawo athi bonke abamamukelayo wabapha amandla. Simemukelela ukuthi asipha amandla. Akusho ukuthi mase simemukele sesiperfect, kodwa sifuna amandla ukuthi ahambe senza perfect endleleni, ahambe silungise endleleni. Sisuke sizomemukelela lokho ukuthi Jesu ungena enhlizweni yami uqale kabusha. Ngoba sijahwa izinkomo, sijahwa njengengane ijaha inkomo, sijahwa izinto ezingelutho. Inkomo ishawa ile nto nje ayazi. Nobanje uvela ayithatha eshonzele. Nobana umuntu mengena Jesu vele eqhamuke nombani. Yabona wena nje iyodwa into ofanele uyenze yile nale nale. Uma ungayenza uzofa. Uyosangana umuntu. Asangane aye kumalonza ofuna imali. Because akawazi amandla kuye. Akawazi amandla okubuyela kuJesu. Akawazi amandla segazini lika Jesu. Kawazi. Uthi noma ngabe yini lithi iBhayibheli, no weapon formed against you shall prosper. Akawazi amandla ukuthi kunamandla. Luke 10 verse 19. Sonyathela inyoka nofezela. Siphiwa amandla ukuthi mangithi nje la ekhaya ukuthi akuzukwenzeka ngegama lika Jesu. Akuzukwenzeka. Siphiwa amandla. Siphiwa amandla. Angikwazi ukuhambe ngivinjwa nje ngitshelwa nje ufanele ngenzeni ukuze ngilungise into zami. Because kwavuleka amehlo. Indaba yami ayilungiswa ngemali. Ilungiswa ngegazi lika Jesu. Uthi kuIsaya ichithelana imali kokuyise. Imali akasiphalanga ukuthi sidlala abantu. Kodwa usiphela ukuthi sidle siqoke. Siyathandaza. Khona indoda yahlatshwa eCalvary. Khona indoda naleso simo sasikhona. Lithi iBhayibheli sesithandaza. Wayishaya ngezifo
lesikhathi eseyifulathela isizozikhala ithi uNkulunkulu wami ngishiyelani na? Wayishaya ngezifo zonke, wayishaya ngeinkinga ngenhlupheko, konke sidibana nakho kwabonakala kuye. Lento yayisho ukuthini? Uma sibuyela kuye siyanqotshelwa. Akusho ukuthi izimo endleleni asihlangani nazo, kodwa uhlangana nazo bese uyaqonda ukuthi hayi mani lesi sesidinga nje uJesu, sidinga nje igazi lika Jesu. Mawuzonala ikhanda, nali ikhanda libhlungu, ngegama lika Jesu lalela wena khanda, ngiphiwa amandla phe kwakho. Angidingi yokhokhela omunye umuntu, angidingi. Nayi indoda yahlatshwa eCalvary,